usamukele lapha emkhandlweni waseJozini. Sikhuleke uSokhaya uDolomba, umhlonishwa umeya, uchief whip okhona, amalunga exco, amakhansela onke akhona, u-MM uMrs Ngcobo, u-MM waseMkhanyakude uMnumzane uNtoni, nabasebenzi bonke baseJozini nomkhanyakude. Inhloko ye-Disaster Management Center esifundazweni uMnumzane uHadebe, okube nomhlangano omude izolo ebusuku okuthe kube kwezinye iy'fundazwe, naye wakwazi ukubeka isimo salapha eJozini kungqongqoshe kazwelonke umhlonishwa uHlabisa ebehlangene nabanye ongqongqoshe ukubona nje isimo sonke sezwe kwenze inhlekelele ukuthi sinjani. Umnumzane uphakathi, head of ministry, nezisebenzi zonke zamakhotha. Okwethu namhlanje umhlonishwa umeya ukuthi sizobukisana umonakalo njengoba sesibalulile ukuthi ikakhulukazi inhlangano esibambisene nazo i-Red Cross ikhona mayise ababambe iqhaza elisemqoka ukuzobuka umonakalo ukuthi ikuphi esingakusheshisa njengesifundazwe kule nhlekelele engaka, ukuthi mawubuka umonakalo wenzeke emhlabeni Jozini ukhumbule leya minyaka yoDimoyina, ngoba ubuka amabhriji, ubuka iy'khukhula, kuyacaca ukuthi mkhulu umonakalo wenzekile. Ngakho-ke uqala lapha kwi-chamber mhlonishwa umeya bekuthi sizozwa ukuthi isimo sinjani, sizophumela-ke ngaphandle sibone iy'ndawo ey'mbili ey'ntathu njengomnyango, sikwazi nathi ukubona umonakalo ukuthi yini esingayenza. Kodwa kusecacile eMdolomba ukuthi umonakalo odaleke lapha eJozini ongaphelelwa amandla omasipala. Sokudingeka usizo ozoqhamuka ngaphandle kuzwelonke, kudingeke usizo ozoqhamuka esifundazweni ukuze impilo ibuyele esimweni. Ngibonile nje iklinikhi ePhelandaba ukuthi ayisasebenzi, intanta emanzini. Ngey'ndawo ey'ningi lapha eJozini umuntu kade eyibuka ikakhulukazi nemfuyo, kuthakulwa iy'mbuzi, obonayo ukuthi impilo yabantu icelekele phansi. Sizobonisana-ke eMdolomba, sizophuma sibone lezo ndawo esoqala kuzo, okuyothi-ke emva kwalokho-ke sibone ukuthi umbiko esizowuhlanganisa njengesifundazwe sibambisene nomasipala siphuthumise lokho okungasheshe kuphuthume. Angazi-ke ngoba ne-Provincial Disaster Management Center ikhona, uma kukhona ama-report aphuthumayo bengiyacela ukuthi singaze silinde okuningi kwe-assessment, kodwa lokho esesikwazile ukuqoqa sibe sikudlulisela phambili ukuze usizo luzosheshe lufike kubantu, bekwazi abantu ukuhamba, bekwazi ukubuyela empilweni yabo ejwayelekile. Siyabukele umhlonishwa umeya we-district, umhlonishwa uMdaka, bebebukile umhlonishwa ukuthi usendleleni ngoba umsebenzi wethu omkhulu namhlanje ungaphandle. Bewukuzobingelela nje amakhansela
sizwe isimo, bese i-Provincial Disaster Management Center nomasipala beyasihola. Bengafisa kuhlonishwa umoya siqale kuloya mgwaqo okhulume ngawo ukuthi awusaweleki ukuze sikwazi ukuyibonela nathi, bese sesingaqhubeka kwezinye iy'ndawo sikwazi ukubona mhlawumbe nemindeni embalwa ethintekile, sibuyise lelo themba, bese ngokubambisana sihlahle indlela eyaphambili. Siyabonga.